J Mavundla wala ibandleni lihamba phambili njengoba nithola le ndaba ukuthi siyacela kubantu abasha bezoza benxa zonke bethola ukuphila kule i-conference yabo ayikho makona bangekho ikakhulukazi nje baningi nabanye amabandla nabahleli abangenzi lutho siyabacela kulo 3 days bezothola ukuphila kwabo siyenzele bona leyo senzele ukuthi abanye nabanye sibaphelelwa ngamandla ababuye beze kuphileni izandla isavulekile wonke umuntu omsha ithuba lakhe leli ukuthi ayibonakalise phambi kwenkosi ngakho siyanimema nonke sondelana ambavangeli 13 14 15 16 ibani nathi ke siyabonga ukuthi lo mlayezo udlulile nitshele nabanye inkosi nibusise amen.